Kanti ungubane uShembe siyaqhubeka nangalesi sikhathi sibuza lo mbuzo obalekile nokumbuzo osundaba mlonyeni kubantu abaningi mesikhuluma ngendaba ethinta ingosi yethu ethi izihlabelelo zamaNazaretha la suke sikhuluma khona sibheka sicwaninga imbhalo ngenkolo yomNazaretha ningakhulu ihloko sesithe sayibheka mawubheka indaba ethinta iSabatha ubheka indaba ethinta uShembe nenwele ubheka indaba ethinta imNazaretha kungana amaNazaretha egqoka imNazaretha okuyingubo emhlophe njalo njalo namhlanje sobheka enye into ebaluleke kakhulu ethinta amaNazaretha mawukhuluma ngeNazaretha lizokutshela ukuthi ingulube alidli umbuzo omkhulu uthi kungana amaNazaretha engayidli ingulube khona ke uDr Ngoki Mahaye siyamaziki ulapha enkandla ethempeleni ekuhlonipheni aphinde futhi abe ngusazwayo kakhulu endabeni ethinta ezemfundo njengoba sazi ukuthi waqala ukufundisa lapha ebiza imali high school enkandla wadlulela ke evela ngaye nala aba uprincipal khona agila khona imanga wagcina ke esekuyi department lapha ke yakwa Zulu Natal yakwa education njengoba nje manje bambe ke isikhundla lapha sokuba ngumqondisi ofisini lika baba ukwazi Mshengu lapha ke kwezemfundo khona la sifundazweni khona kudokotela ngokukhulu kethoba asikubingelela siyakubingelela macingwane namhlanje ngibingelela ngokukhumbula isihlabelelo esasikhonzwe ubaba wami umfundisi uMahaye amen esithi isikushunyayezwayo ephakameni kubasindisile abaningi wayethi nje isikushunyayezwayo ayi bese kuthi cosololo manje ngiyamkhumbula lezi insuku ngoba wayengabikho ekhaya kulezi insuku ngoba kuyinyanga kaJuly njengoba ephakathi nje wayeseke senkonzweni esemhlanganweni ngabe naye ukhona nje lapha nje bakusemhlanganweni njena inyanga ke lena enkulu uMaNazaretha kuyinyanga kaJuly amaNazaretha ayazila awasidli isike esinemvubelo awayidli inyama yenkunku awayidli azidli izinto eziningi ayazila azila namalawu yonke into ayazingcwelisa ngalenyanga okuyisimangaliso ngoba ngikholelwa ukuthi kusekhona inkolo esakwazi nje ukuzelela uNkulunkulu inyanga yonke abantu ngeke ngingcolise ngalutho angenzi ngisho kunezinto engizilayo kodwa ke sigijimeke sibuke sona isihloko sithi ingani amaNazaretha engayidli ingulube isimangaliso lesi ngoba inyama ecebile lena enemisoco eminingi nama-protein kodwa uyafika umqalo wendlela ke uShembe indodana kaMayekisa uzothi cha ingayidli ingulube ngoba ingcolile siyazi ukuthi ke kunenkulumo impikiswano enkulu uma kukhulunywa ngengulube emakholweni wonke nje jikelele charismatic orthodox indigenous primitive or exotic churches inhlobonhlobo lezo zamabandla ideologically so ngokwasesontweni or theologically so or biblically so bathi abanye siyayidla ngoba ingulube zangena olwandle ezazinamademoni basho njalo namhlanje sophendula lo mbuzo lawo siphethe impendulo namhlanje siyakuphendula lo mbuzo lawo kade ke sigijimeke Deuteronomy 14 yasuka ngoba sivunyelwa Hosea 4 verse 6 othi abantu bayabhujiswa ngokuswela ukwazi nami ngiyakukulahla wena ungabe umpriest wami lokhu ukhohlwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho asifisi ukukhohlwa ukusabantu ulwazi kubantu siphethe umthetho kaNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi siyolahlwa uma singawenzi lo msebenzi kahle uNkulunkulu esiphila ithuba sifuna uqamba amanga ngoba sifuna kulandela amakholo abaningi sifuna ukuthandwa emhlabeni bese sicompromise iqiniso losidalileyo bathi kungcono ukona ungazi kunokuthi wone sewazi namhlanje uphethe ulwazi ngokucwaninga imbhalo kungana amaNazaretha engayidli ingulube zange nolwadle nje zabhukuda kwaphela kanjalo ngazo pho kungani iqhutshela hayi siyaqhubeka ngoba uma singaqala sichaze nje leyo iBhayibheli sichaza namhlanje ukuthi amaNazaretha noma amakholwa awayidli ingulube ngoba kuona amaNazaretha kuphela ngizokuchazela ekugcineni ngoba ingulube ethu ingcolile hayi ngoba inamademoni ingcolile in an Old Testament ibekwa njengezilwane engadliwa ngoba zengcolile thu uNkulunkulu ongcwele uma usudlela inyama usuke usungcolile uNkulunkulu akasondele kuwena manje masiya kwiTestament elisha ke uKristu uJesu inkosi yethu
indodana yomuntu eyizele yodwa eyehla esiphambaneni yabethelwa ifa izono zethu yakhipha amadimoni umuntu wayesehlala emathuneni yawafaka emhlambini weingulube zonke ingulube ethiwa zihamba zawongena olwandle amadimoni ayiphuma kumuntu afaka eingulubeni emhlambini weingulube lezo ngulube zangena olwandle zonke shuthi lezo ngulube ezazinamadimoni ayiphume kumuntu yize zangena olwandle hayi ingulube ingcolile. Uyazi icaca ngenye indlela ngoba abantu bayithathelela ngokuthi ingulube ezangenwa amadimoni uJesu akhipha kumuntu zaphoseka olwandle kusho ukuthi kwaphela kanjalo. So namhlanje sicacisela ukuthi hayi ukuthi kuthiwa ayidliwe ingulube ngoba inamadimoni, kodwa kuthiwa ayidliwe ingulube ngoba ingulube ndesidalo sayo ingcolile. Ngakho uKristu ngoba uKristu wayethunywa uNkulunkulu indodana kaNkulunkulu wathi amayikhipha amadimoni wawafonela indawo vele engcolile amadimoni ayifanele ungena lona kwase kuba zingulube. Umuntu melahla into engcolile endaweni la kuhlala khona into engcolile ngeke usho ukuthi wena ileyo ke engcolile obakulahlwe kuyona. Nenye indawo noma ngayithola kuliphize mekuyindawo kulahla khona into engcolile lo ndawo injani ingcolile. Hamba ke kuDeuteronomy 14 uthi ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu anikuzisika ningaziphucula phezulu kwamehlo ngenxa yabafileyo ngoba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe isizwe senzuzo yakhe ngaphezulu kwezizwe zonke nasebusweni bomhlaba. Ekhaya nje konodanga omhayi ngisho kungashonwa asigunda amakhanda thina asigcabi thina asiphalazi nangeqhunga thina asiphalazi nangemithi thina asigcatshwa thina senziwa lutho ngoba thina singamaNazaretha angcwele sikhethekile. Uthi ke lithi iBhayibheli ungadli into enengekayo ebese lithi nazi izilwane eziningazidla inkomo nemvu nembuzi nendluzele nensephe nenxala nempala newula negogo. Ningadli nezilwane ezihlukanisa inselo ezidabula inselo kabili ezentshisayo kuzo izilwane nokho lezi anikuzidla kwezentshisayo nakuzo ezidabula inselo ikamelo nogwaja imbila ngokuba ziyentshisa zingahlukanisi kodwa inselo zingculile kimi. Uthi uverse 8 ukena siqondene naye namhlanje uthi nengulube ngokuba iyahlukanisa inselo ingentshisi kodwa ingcolile kini izethi iBhayibheli anikuyidla inyama yayo ningathinti ngisho isidumbu sayo ingulube. Ingulube ingcole kuNkulunkulu ngokuthi ngisho ukuthinta nje isidumbu sayo akufanele usithini. Thina amaNazaretha nje uma ingenile noma yangena ezitsheni zakho ngephuthi ingulube zihlale leso sitsha kuba 7 days singathintwa ukuze sihlambuluke. Mana ke khona le angano amaSulumane laba kahalal. Ngiyaya lapho awuyibambe lapho ngayidedeli. Ake ngithi halal. Uthi ku21 u14 uDeuteronomy 14 verse 21 aniyukudla lutho oluyingcuba ungamniki nomfazi uphatha thina amaNazaretha ngisho inkomo izifele asibe sayidla leyo ngcuba. Kuba njalo. Wathi ushembe singayidli. Kanti iBhayibheli liyakuvuma lokho. Ngakho ke kubalekile ukuthi siphinde futhi sigijime siye kwincwadi yamaLevi. AmaLevi sofunda qala kuverse 2 sesifike mhlawumbe sithama amavesi ambala lapha nalapha. Angijimeke ngenxa isikhathi kuthiwa uJehova wakhuluma kuMose. Yabona lezi zinto ekhulunywa uJehova ayona imbono yabapostoli nabaprofeti. Akuyona imbono yababhali. uJehova akuyona imbono yabantu ababethi balandela uNkulunkulu. uNkulunkulu uqobo lwakhe simbone biza uMose ethi Mose nawe Aroni uzani lapha hamba niyosho kwabantwana bakwaIsrayeli nithi yilokho okuphilayo eniyakudla kuzo zonke izilwane ezisemhlabeni zonke ezahlukanisa inselo ebesethi nenguluni inazi ilwane ngeke nizidle ezingcolile. Uthi ke ingulube ngokuba ihlukanisa insela idabule inselo kabili kodwa yentshisi ingcolile kini ningadli inyama yayo ningathinti izidumbu zazo zingcolile kini. Ebese sigijima siya ku42 othi yena zonke zihamba ngesisu nazo zonke zihamba ngezinyawo ezine noma ngeziningi zazo zonke ezinabuzelayo emhlabeni ningazidli ngoba ziyisiningiso kuNkulunkulu.
ebese 244 ngimthanda kakhulu ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu ngokuba nguJehova uNkulunkulu wenu ngakho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele ningazingcolisi ngezilwane ezingcolile esemhlabeni manje amakuthiwa uzokhumbula ukuthi kwaShembe amaNazaretha isikhathi esiningi akhuluma ngobungcwele yep isikhathi esiningi nje amaNazaretha noma halalisa athi uyingcwele noma isukuma athi ngeyikhetha inkosi yasekuphameni bangcwele kunobungcwele okukhunywa ngabo la kodwa ke amacengwana imini yesabatha mayibenhle kwaba ngcwele ukwesihambe seTestament elisha sifunde incwadi kaPetro uPetro wokuqala uchapter 1 u13 14 15 uthi ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu nizithibe nethembe ngokupheleleyo umusa enizukwabelwa ekwembulweni kukaJesu Kristu ngoba siyathanda singathande uJesu Kristu uzokwembulwa uma yembulwa uzowembulwa ngokuthi imithetho kaNkuluNkulu kayise amthume kuyona sigcinile yini hayi ukuthi simemeze igama lakhe million times sigcinile yini imithetho izimiso azibekile emhlabeni asibanga yini ama antichrist asimphikanga uKristu simvuma ngemlomo yethu kodwa simphika ngezenzo zethu njengabantwana abalalela nengalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu abantu uma ukade ungazi kodwa sewazi ungaqhubeki ngokungazi ngoba uqhubeka nenkanuko zezwe uthi 15 kodwa njengowanibizela ebungcweleni manibe ngcwele nani ekuhambeni kwenu incwadi kaPetro njoba uKristu wanibizayo engcwele yibani ngcwele nayo ebese bethi abaseKorinte bokuqala uchapter 1 u18 no19 no20 no21 uthi ukuhlanipha kaNkuluNkulu nokuhlanipha kwezwe ngokuba izwi lesiphambane kwababhubhayo lingubula kepha kithini esisindiswayo lingamandla kaNkuluNkulu usho njalo uhlabelelo 5 usho njalo uhlabelelo 5 othi umqalo wendlela owawufaka eManazaretheni ukhuluma ngayo indaba yokuthi isiphambano siyukubhubha kwababhubhayo yabo siyukubhubha kwababhubhayo isiphambane kodwa siyukuphila namandla kulabo abasindiswa uNkulunkulu uthi ke umqalo wendlela nina abathanda ukuphila emhlabeni kaJesu khumbulani incindezi yendlela eyekhaya ebesethi ke ngesiphambano bathathe isiphambano emahlombe abo basifela isithembiso abasethenjiswayo awuNkulunkulu wami uthi umqalo wendlela izinyoni zinezindlu kepha sihlala kamnandi kepha uJesu kanandawo lapha engahlala ebesethi abathanda ukumlandela bathathe isiphambano emahlombe abo bathanda ukumlandela okusho ukuthi uma singebona umphika uKristu wayengcwele ngeke thina siyingcoliseke ngengulube ngokuba 19 uthi kwabaseKorinte ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize siyokwenziwa ize ukuqonda nokuhlakanipha kwethu uma sitholakala singengcele ithi uverse 20 ke siphi sazi na uphi umbhali na uphi umphikisi walesi sikhathi na ngoba manje isikhathi sifikile ubani ke ozosiphikisa lesi sikhathi ngakho macingwaneke uma sigijima siyofunda incwadi yeIsaiah 65 ithi ngafunwa ngabangangicelanga ngafunywana ngabangangifunanga ngathi ngibhekeni kuso isizwe esingabizwanga ngegama lami ngoba sikhona isizwe uNkulunkulu ekhetha amaIsrayeli ebizwa ngegama kaNkulunkulu kodwa uthi kunesizwe ayoya kuso uNkulunkulu esingabizwanga sona ngegama lakhe abantu bangithukuthelisile uze uthi uverse 2 ngizelulile izandla zami usuku lonke kubantu abahlobokayo abahambi ngendlela enhle nangokemigomo yami sebetha kusho uyiza sebetha abantu abayilandeli namhlanje imigomo abekho bona ngaphansi komthetho cha ubuKristu nobuNkulunkulu obungekho ngaphansi komthetho kodwa
ukuzibonela sikaNkulunkulu nokumlandela kugcwalisa wona umthetho lisho njalo iBhayibheli ithi uverse 3 kaIsaiah 65 abantu bangithukuthelisile ebusweni bami njalo bahlabela iziva ezivandeni beshisa impepho phezulu kwezitini u4 uthi abahlala emathuneni balala ezindaweni ezisethekileyo badle inyama yezingulube hey banomhluzi wezinto ezinengekayo ezitsheni zabo badle inyama yezingulube baze nomhluzwani wengulube ingulube namhlanje ibizwa ngamagama amaningi kuthiwa pork yateketisa kuthiwa bacon beyiteketisa manje iBhayibheli lithi chabo bayalahlwa phela benze njalo abathi hlehla ungasondeli kimi ngokuba ngingcwele kuwe banjengomusi emakhaleni ami umlilo ovutha usuku lonke lithi iBhayibheli u17 abazingcwelise bazihlambulule ungene ezivandeni balandele umiyo egcekeni bedla inyama yezingulube nezinengiso zezimpuku bayakuphela kanye usho Jehova ukuthi uyobaqalekisa abantu abenze njalo uze uthi ku18 wayo Isaiah 66 ngiyayazi imisebenzi yabo nemicabango yabo ngiyeza ukubutha zonke izizwe zezilimi zifike zibone inkazimulo yami siselapho macungwane sekuthi angikhumbule enye yama article eke yabhala abanye odokotela engibahloniphayo lapha eMelika uDr Josh X oyibhale nje just recent ngomhla ka31 October 2016 yep esihloko sithi why you should avoid pork kungani kumele singayidli ingulube kubhala udokotela wamaMelika hey madoda ani izinto amanizenza nini ithi niyaphucuka nifana nabo labo bezizwe kukhonjwe phesheya bathi nabo kuyasho phesheya udokotela phesheya uDr George X yeah 31 October 2016 why should avoid pork okay kulo article yakhe ngikhothe nje article ene subtopic nokuhlokana esithi history of pork and cultures that don't eat it hey history of pork and cultures that don't eat it okay ngenye izinyama ezindala yemfuyo kusuka eminyakeni u5000 before Christ yayisikhona lengulube ingakho kukhulunywa ngayo even kwiOld Testament 5000 years engakabi khona uJesu 5000 years uJesu engakazalwa yasikhe hamba phambili ingulube thi ingulube iqale ukudliwa eMelika yaduma njenge American pork industry inyama ingulube nje iqala ukuduma khona eMelika okay kuthe ngo1539 uDesonto efika lapha eFlorida wafika elenda khona ephethe ingulube eziwu13 eziyishumi Thwa kwakhula ukudliwa kakhulu kwengulube eMelika because wayesekhomarashalazile yena sezibulawa ingulube ezweni okuthiwa iCincinnati elagcina lelizwe selinikine kuthiwa iPorkopolis Porkopolis from the word pork izwe laseCincinnati because alidayisa kakhulu ingulube uma ebhala ke uDr X uyabhala uze azafika ukuthi amabandla kudala amanye ayengayidli ingulube ubala amabandla afola under Christianity ngoba iChristianity ihlukene nayo igaba kunalena ibandla okuthiwa iOrthodox Jewish kosher ababe ne diet yabo nje okay yabona ebese kuba Islamic halal diet ayona ayikho ke under Christianity yona okay ebese kuba amanye ama Christian religions like Ethiopian Orthodox nayo yayingayidli yayithi abantu abakholwa lapha bayidla ingulube kube khona iHebrew roots nayo yayithi ayidla ingulube kube khona iUnited Church of God nayo yidla ingulube ehambeni ukasikhathi ke Ethiopia nama Rastafarians nawo ayengayidla ingulube sibone isimanga kumqalo wendlela efike ethi amaNazaretha mangayidla ingulube kodwa engasithathishanga ngalezi inkolo zalama zeinhlobonhlobo zezinkolo akade ngizibala le into ke isinika isimangaliso ngento yokungadliwa kwengulube macongwane hey mana ke uthema ukukhuluma ukuthi kuthiwa ngithi isidumbu ungasithinti ngisho usithinta ngitheme ngifuna ukukhuluma ngohalala la kudayisa khona la kuthiwa khona ayi uhalala kuphela la futhi ingulube ayingeni kuthiwa ingeni ngisho ungena ngisho esitolo nje hayi ukuthi uzofika kuthiwa khona eshalofini elilodwa kuthiwa la ingulube hayi la kusewona ingulube kuthiwa ayingeni ngisho ungena nje ingoba ama Muslim nama Islam through Muhammad
ngoba uNkulunkulu umiza ngamahomet Yep. the god Allah Yep. bayabazi ubungcwele esikhuluma ngabo you can even read the Quran. There are a myriad of versions verses scriptures prescripts in the Quran that prohibits ukudliwa kwenyama yengulube. Hey, but sibona umqalo wendlela engayazi yonke lento esisikhuluma ngayo thina esasihambe afika ishayele njengoba injalo. Hey madoda. Ayegxekwa kaManazethe ungayidli ingulube kuthiwa ziphukuphuku udukisa abantu. Ingulube ayikho ingulube nedemon la, ingulube ezazi namademoni zaphoseka olwandle. Kodwa wathi sekuzwile yena lokho kushiwo wathi batabami lithizwe likaNkulunkulu eqhamuke ezolweni ningayidli ingulube ningayingcolisi ngengulube. Ngisho inyanga mayikwenza izinto zayo ikithi hayi entweni kumele uyizibe akuyizibi ingulube angazike lapha ngoba lokho ungazayo nami wafunda kubhaliwe ibeke nje enyangeni lokho ungazalwa nami wafunda newspaper umfundisi baye wathi hayi mina nginicele kwaShembe ningasondeli yabona ezintweni eziningi ningayingcolisi ngalotho uboyibheka uShembe uma uyikholwa ungawuphathi umuntu ngesandla sakho uyikholwa ukufa nokufa ungawuphathi umuntu ngesandla sakho uyikholwa ufunda ukufa nokufa yivesi elifundwa njalo leli ngabasabatha akudlulwa kulo. Bengifuna ukuthi ke kodwa nenyanga zikhona ezithi uma kunento ekwenze zona ithi awizibi ingulube kanti kunani kume nenyanga zizisho njalo kokuqala lokho usho ukuthi ingulube liyingozi ingozi ebese kuthiwa nalezi ezihamba ngesisu nenyawo zombili khona abantu abathi inkawu umnandi pholile. Awuthi yabona nje uphathele inyanga angithi inyanga phela odokotela yebo yabona igama nje udokotela ngoba inyanga iyalapha sebenzisa amakhambi nemithi uNkulunkulu asiphe wona ukuze selaphe. Ebese uzobheka ini le ingwenya kuthiwa ikhipha idliso nayo ihamba ngesisu njengenyoka. So ngikholwa ukuthi besikhuluma ngengulube kodwa ziningi izinto ezivelile athe mawukhuluma ngilalele wathi zisiningiso phambi kaNkulunkulu. I-list ikhona Deuteronomy 14. I-list ikhona kuma-Levi 11. I-list nje ekulistela umuntu yonke into esingenzela ukuthi umuntu masefuna ukuyifundela kahle angasho ukuthi besiyikhulumela nje lapha emoyeni ngoba singamaqebexebe noma sithanda ukukhuluma noma singonontanda kubukwa kodwa sihambise ivangeli bakuthiwa isibani ungasokheli sibeke ngetafula ngaphansi kwetafula osibeka ngaphezulu wesikhansela bonke abantu sibeka isibani sikaNkulunkulu ngaphezulu kwetafula ukuze bonke abantu abasendlini bakhanyele. Akulula ukukholwa kule nkolo mawubona bebaleka woqonda akulule ingakho nginihlabelela sithi ukukholwa kwethu kulobo buNazaretha kunjani kuyidwala lebushelezi kuyabehlula abaningi kulungile. Awu madoda siyabonga sibe sidibane ngeviki elilandelayo uma sidibana ngeviki elilandelayo sibe siphethe isihloko esiyintula isehlula mpisi senhloko sesihloko ayisehlula mpisi impela sithini sithi uShembe nani namasiko. All right amasu uthakuphi ngoba amasisi wabe aselangeni hayi siyabonga dokotela lo siseyona impanga sokulala ngomkhono insuku ezisithupha. Madoda hayi akutshela wena kona ke lihlabelelo zamaNazaretha siyahlaziya sibheka noma kanjani imibhalo ukuthi izinto ezenziwa uShembe kahle uzithathaphi buya sengathi mekubhekwa imibhalo hayi iyavuma imibhalo siphinde sigcizelele ukuthi cha iyavuma imibhalo kodwa abantu amasifuna ukulalela kahle bahleze kahle abaye khona futhi kuma digital stores. Into kaDokotela ziyatholakala kuma digital stores qinisekisa ukuthi nawe uyaya ufike ubheke ngoba sithi lokhu kufana nefa ongafanele ukuthi ungalitholi utholele izingane zakho ngunaphakade ziqonde ngoba siphile esikhathini la khona iqiniso lishushumbiswa iqiniso lingabekwa obala lapha sikhuluma amaqiniso ingosi empeleni ihlabelelo zamaNazaretha noma kanjani ngokuzaso besikhona kanti ungakhohlwa kuma podcast okhozi FM ngaphansi kohlelo itende lomcimbi uzothola okuningi. Igama lami ngingubheka kanti lo uDokotela uMahaya. Hayi siyabonga sithi impanga ukulala ngomkhono. Yeah.